Sawubona, ake sibone ukuthi kuyini ukubuka i-pornography okungahambi kahle okuzoholela ekuphazamisekeni kokusebenza kwe-erectile okubangelwa i-pornography. Esizukulwaneni esisha babhekene nezinkinga eziningi. Ngenxa yokubuka i-pornography ngokweqile noma nini lapho bebuka i-pornography ngokuphoqelela, lokho kuzoholela ekuphazamisekeni kokusebenza kwe-erectile okubangelwa i-pornography, ikakhulukazi uma bebukele amahora amathathu kuya kwamane ngosuku, futhi bephuma emsebenzini, futhi bebhekene nezinkinga amaphethini okulala, futhi ngisho nasesikhundleni somsebenzi, kufanele baye ukuzibandakanya ngokuzikhethela noma ukubuka i-pornography. Zonke lezi yizinto ezinenkinga, ngakho-ke, mhlawumbe abantu banganciphisa ukubuka kwabo i-pornography, lokhu kubuka ngokuphoqelela. Uma usenqabile ukulawula, ungavakashela udokotela. Bangakusiza ukuthi ungayinqoba kanjani le nkinga.